Bafethu, Umnambithi Music Festival. I'm joined by bafethu. Ubhuti we-raptor. Namazi lo bhuti wami uyaphila? Kunjani? Ngiyaphila. Bhuti wami ake siqale nje la. Ula namuhla uqeda kuphuma stage Umnambithi Music Festival. Ibinjani experience yakho la kwaphela ubala bhuti? Mfowethu, ngijabule kakhulu nabantu bajabulile kakhulu yize noma thina sihamba phansi kwezimo ezibuhlungu ngoba namhlanje ngiyakhumbula izolo bese siwazi namhlanje ke sibuye saqala ngapha eMaritzburg event yokuqala ibingesibili eMnambithi masuka la siyadlula seNewcastle sesivelelwe ingozi yemoto lapha event kaMasonto bihamba oShilisi basesibhedlela noShilisi ngekho la stage mhlawumbe uyabona nawe yilokho nje engicela abantu abafuthu ukuthi basibeke emkhulekweni bavelelwe ingozi kodwa sithe sithathe siqhubeka sibabona belungisa iqinise ngoba phela vele savuma ukuthi siyoba njena asikwazi ukulahla belungu ngcono mhlawumbe sibabikele kusasa izinto ezinye kwamanje asiqhubeke sibajabulise ngoba bese sithembisile kanti nemali futhi bese ikhokhile. Bhuti wami, ingabe isimo sabo esibhedlela siya kanjani? Ngoba phela sizwile the time lokugiya estage ihlwele bezilokhu zikumemeza zibuze ngabe uChilisi ukuphi na. Okwamanje akunalo iqiniso eliphelele ngoba sijikile sababona ufike i-ambulance ngoba sekuba ukuthi ke siyaqhubeka siyavumela ukuthi kusale yena uMasonto nenye insizwa engo-drive nezinye ngama-bodyguard sasiqhubeka thina ngoba sisuka la seNewcastle sebajabulisa abantu kodwa akusekuhle. Next. Cha bhuti wami ngesimo sendlule kusona angeke sisangena kakhulu kodwa nje sifisela inhlanhla nokululama okukhulu kubona. Yebo, ngingafihliswa nje uthando kubantu emakhaya. Support yabo yasijabulisa. Inhlokomo yabo uthando basinika lona usuku nosuku. Ma-South African qhubeke njalo nibambane. Omunye umuntu omnyama support omunye omnyama. Ngale ndlela siyabonga kakhulu bafowethu. Asilutho ngaphandle kwenu. Thank you very much. Sibonga kakhulu. Samanje nibingelela lapha ke ivideo asazi ukuthi isizwe inkuthe Media House right post lapha ku TikTok benza interview lapha kuMthandeni bekunomcimbi ke obukhona ngathi Umnambithi Music Festival izolo phambi kwayizolo ngikho sho so uMthandeni uveza ukuthi ke bathe bebuya emcimbini kade bebuya kuwo kwaba nenkinga nengozi evelele ubani baba uMasonto noShilisi uShilisi ke namazi usasala kakhulu noMthandeni ngakuvezayo ukuthi uMthandeni baqhubekile bona uma bethola kusizo basiwa ezibhedlela ngoba vele umsebenzi ke nemali besithathiwe nje kuningi bese kwenzeka kodwa baqhubekile kodwa ke asazi ukuthi yena ke kudalwe yini lokho nanokuthi yena ke ububanzi balonto enzakale bungakanani kodwa ke ngicabangayo mina ukuthi lapha emsebenzini kaMaskandi abafowethu basebenza kakhulu bayagijima bezama ukucover imisebenzi different provinces from eSwazini, Zimbabwe, Cape Town yabona nje izwe lonke so manje kuba nzima kakhulu ukukhipha up neschedule kwesinye isikhathi so ifatigue nokukhathala ke kuyabahlupha ke kakhulu ke sithembe ukuthi insizwa ayithinte kakhulu sithinte nje kancane ngoba ke ziyadingeka indimeni kaMaskandi nanokuthi ke akusona ke isimo esihle lesi sibavelele bafethu akumnandi ukuba engozini emoto yabo kunezinto eziningi ezimayo akwazi ukwenza imali akwazi ukwenza lutho umuntu ozokweseka abe lapha isikhathi sonke angaphili umuntu impilo yakhe kuyahlupha kakhulu nawe kuba productive awubi kahle ku-productivity so badeka kakhulu siyafisa ukuthi lapha emgwaqeni iy'ngozi zinciphe because iy'ngozi ziyenzeka bafethu and sihlele siyibona ziyenzeka udepartment wa-transport uyibekile imithetho kuningi nje siluza nje amalungu omndeni abantu baluza obaba nomama iy'ngane ama-truck so kuningi bafethu engathi kunalo mgwaqeni suke nihamba kuyona driver ningaphepha nokukhathala kunganibambi kakhulu ngoba umsebenzi lo nisuke niwenza suke nojabulisa abantu suke nenzela abantu abafisayo ukunibona abantu abanithandayo ngey'nhliziyo zabo zonke thola ukuthi umuntu nizombona kanye ngonyaka uhlala umbona ku-TV
emafonini ukumbona live ukumbona bukhoma kuyajabulisa. So kuyakhosta ukwenza lokho lo muntu lo owenza lokho ehamba eya up and down. Abantu abakucabanga ukuthi nayo negazi uyakhathala. Umuntu ubala ukuthi nje ubani wafika kanye nje ngakithi kwaphela. Umuntu akakhawunti ukuthi usuku nosuku lo muntu uhlele esebenza isikhathi sokuphumula ke sincane ke kakhulu ke. Yilokho ke bafethu ke sizama ukudlulisa ngathi la siyindo fire sobuthi ke TV. Khona ke sithemba ukuthi akukho kubi kakhulu. Asithemba ukuthi akukho kubi kakhulu. Nomthandeni ke by this time nibuka le video angazi i-update yobisithini because i-video zobe ngenze ngesikhathi esidala kakhulu. So by the time iphuma i-video angazi i-update ibihamba kanjani. But ke bisidlulisa nje lokho ukuthi na ayinsizwa yilulame zibe right zibuye zizosebenza kumaskandi nokubhokana lapha kumnandi kakhulu uma ke bekhona ke niyazi kumaskandi kuyafikiswana ke lapho ke nalapho ke sizoyibeka lapho ke i-video sibangakhulu.